Ngibonga uJesu 2026 umuntu ungenile unyaka musha sha. Jesu ngithwale unyaka wonke ka2025 kwaze kwangenwa ku2026 nami ngisekhona. Ngibonga lokhu kuphila nje ukuphila impela kusentendeni yesandla sika Jesu phila kwami. Phethwe uye ngesineke kahle. Jesu phathana kahle ngesineke ngobubele bakhe. Hey! Uhlula ngisho umzali ekuzala ethi uyakuphatha uyakubamba ngesakhe isandla uyakumolda uyakushape ufuna ungene esandleni phunyuke kunjalo bela bangani mhlohlana ngiyalibonga ivangeli ukuthi lento ayingihlula ukuyenza ekhaya abazali bengifundise ekukhulisweni kwami kwasiza uJesu ukuthi ngibuyele kuleya mfundiso engangikhuliswa ngayo kodwa ngale kaJesu hayi uthi uyaziphilela wena njengokuphila kwenu nabangani nidudana ngokwenza lokho enikufunayo hey ngiyahuzukeka kuthi kumnandi kodwa futhi kuphinde kube nguncu kunobungozi khanje busuka kubuya phile ngangephila kuthiwa ungahamba ekhaya ngihamba ngenkani ngabuyi futhi kujatshulwa December hey ikhanda liphithene bula ubusha hey wafika uJesu wangiqoqa ngadlala ekhaya akwajatshulwe ekhaya ngikhona hey Jesu yawenza umsebenzi